Ningizimu Afrika kukunakubhekela kufinyelela khona ke leliphimbo la kufinyelela khona ke lombukiso uphanyapanya njengamanje siyabingelela siyakhuleka ke kunina besilo enhlanga sezantsi nina bendloveni amandla nina bendlendleni uphaphe ekhanda kamenza indaba awuthululalele umuntu omemeza sengathi uyakhala ukhala isililo uthixo la kaJama lichithekile siyakhuleka nina bonke la kufinyelela khona ke lo mbukiso ke iphanyapanya ke ubingelela njengamanje ke usiphamandla upha bathi mabuthi wamgilitsha umjida weredo umfana kabamhleko phansi ke matuba enkundusi isigodi sikhona ke njengamanje ke sifile ke namhlanje asiza nayo ke i-episode yethu masisikhethe sesikhungweni the varsity ke podcast siza kamnandi sibukhoma lapha ke sikhungweni saseKwaZulu ke Natal kanye ke University yaKwaZulu Natal UK lesson ngaphansi ke kophiko kwelwase Peter Marisburg okuyila esiza ke khona ke thina sibiza ngesikhungweni the varsity podcast la khona sikuthulela ke izinto ezenzeka ke varsity ke yonke sibheka abantu abakhona ngaphakathi nasezinto nje ezenzeka emhlabeni ke kanye ke Ningizimu Afrika ke siyakhela ezweni lonke ke silakhele ngokukhulakala khona ke ithimba esamisana nalo ke khona ke uNdletshe umfoko baba akuyena ke sethula ngaphinde ke befuthi umdetail ke walo lelihlelo khona ke futhi ke nesihambeli sethu ke namhlanje angeke ke simkhulumele kakhulu kodwa ke siqale kuNdletshe ngoba lewethu kunjalo ukuthi enhlala sezantsi siphinde sibingelele nathi mfana wamdletshe lo umuntu wathoma ifeka isigodi manqoba phinda koqhubeka negama bana kamzondo zonke amakhosana kalezwe ukuthi mfana omncane ongaqhatshana nomaqhawe akusuka kanti sichathule musho ufezela umnyama lapha ekhalima zendlu ngina amakhala amadress apho ubuzo usebenzisa zabale banga phakathi kanqondo awusuka yabathi njengesambane la ngiphelela Foyethu inkosi ayiqedwa futhi uyithatha nje uyithi hala Moses bethi inkunzi ke mfana yabona Moses wanjena namhlanje ungenza ngibekela amandla ukuthi hayi le nkulumo esoyixoxa lapha ayingathi ezohamba impela kodwa umdala futhi asikubingelele sikwamukele bingelele futhi umuntu uyena sibhekile njengamanje ukumbukeli wethu uyithula ukuthi ke inkunzi ubani lo sise-University of Unsizwa abanye bathi base-University yaKwaZulu Natal kodwa wena usithatha usifake e-University of Unsizwa mfowethu asikubingelele bafowethu ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona wona lo mbukiso lo ukhuluma njengamanje induna kaMshini uyaGaya kaMadlilahle kaqonga indaba umzula sijumba sikamlilo umsobha kanye nentombi kaMalendlini ngizowaphatha uthako lumanzabovu ke la ngafunda khona enkani ngiyabonga bafowethu nje ukuthi nibe ingxenye yombukiso omuhle kangaka ngithemba konke kuzohamba kahle mfowethu induna kaMshini uyaGaya futhi induna kaMshini uyaGaya ubani uMshini uyaGaya uMshini uyaGaya kusho ukuthi ikhehla elizala umama uMshini uyaGaya ukukhula kwami ngikhulela ohlangothini labomama sure njena nje ngikhule ngaphansi kwesandla sabomalume ukuzalelwa kwami ke kusukela egameni engaliqanjwa ekhaya ngilinikwa nguyumkhulu angivamisile kodwa ukusebenzisa ekhaya mangivela kwathiwa ngiulindani mangihlehla ngifuna ukuthola ukuthi legama liqhamukaphi ngasohlangothini labobaba ubaba wamithisa umama mayemitha kwaba nzima kakhulu ngoba umalume baba nakho ukuthi udadewethu sewuzethwele manje sure bafaka incindezi kubaba ukuthi ngoba usubenze nje udadewethu kufanele manje uvele ekhaya uzohlawula phela manje ulethe imfanelo zasekhaya usubonile udadewethu wathi ubaba no ngilindeni angakabi nawo amandla lavela lapha igama likaLindani ngasohlangothini lakomama futhi ikhehla lami uMshini uyaGaya bethola abazukulu abangamantombazana mina ngumzulu oqala womfana kuye sure ingakho engikhonze kakhulu umzulu oqala wathi man ngoba kudala ngolindile legama likaLindani alingene li right yabona ngakho ke ngoba abanye abantu banokudideka mabethi Dlamini mawuthi induna yenkosi usukuchaza ukuthi mangithi nginduna yenkosi umkhulu ikhehla lami ekhaya liyinkosi sure ekhaya manje mina njengoba sengivelile ngomzulu oqala umfana kudala ngilindiwe nginduna yenkosi ngibheke yena ngoba izingane zaphuma kuye okhaleni lakho ngomalume khona ukuthi angabathembi uthemba vele ukudlula bona sure indlela engiyiyo nendlela engenza ngayo ngicabanga ukuthi iyona eyenza
umkhulu wangikhonze ngalendlela angikhonze ngayo. Uthinta futhi indaba enkulu indaba yokuqanjwa kwegama emntwaneni nje singakayi kude kakhulu ngifisa sibheke nawe mdletshe mfowethu mhlawumbe ungaphefumula phezulu kwalo daba ukuqanjwa kwegama lomntwana abanye mhlawumbe bathi igama umntwana asoyiqanjwe lona usuke enikezwa mhlawumbe amandla noma ethweswa lokho akuthwesa khona ngaphezulu kwegama but abanye mhlawumbe bazothi igama liqanjwa mhlawumbe ngegama ezisuke zenzeka ngaleso sikhathi mhlawumbe kusalindiwe njengobusho nje mfowethu uthi umbuso umfowakhoza lapha nakwesimisa iziqephu zakhe kunesiqephu abanaso lapha umsakazweni umkhosi uthi ukuqanjwa kwengane kumele ngabe mhlambe kuba yinto ezobikezela into enhle kusasa ngokusho kwakhe uthi waziwenza nje umzekelo ngokuqanjwa kwegama lakho umbuso uyeza because uthi njengamanje usekhulile ake sithi mhlambe lo mbuso usufikile obukade kuthiwa uyeza ekwenzakalani ke ngegama kusho ukuthi awusekho umbuso sazoza noma kusazokwenzakalani so ngifisa sibheke ukuthi uma qanjwa igama lengane babhemi mhlambe nje mina ngokubona mhlambe ubona kwakho nje yini mhlambe esingathi kumele ibhekwe ngoba abanye bathi igama liyatshala igama lifaka ukwenza enganeni ngibonga umbuzo futhi ngokwami angithi phela mabeqamba igama abazali bakho bayazi ukuthi ngoba bekunika legama basuke behlolisene ngale gama leli yayi kuthiwe ke umuntu uyalilandela igama lakhe uyabona ngifuna ukubikisa njengami uyabona njengoba ngiwulindani nje bangiqaphe igama lika Lindani uyabona njengoba besekhama nje bangilindile ngisenyuvesi ngiyafunda esikhathini esizayo kuzokwenza ukuthi bavuneke manje izithelo lezi bebeyilindile yabo manje ngizama ukuthi abazali uma bekunika igama basuke benento ethile kubo ngaphakathi ebenza bafikelele lelo gama lelo ukuthi manje simnika legama lelo lomntwana leli ngoba sinethemba lokuthi uzohlala kulo legama mawuvusa umuzi kushuthi vele umuzi fanele uvuse yabona mawuvusa umuzi kushuthi vele umuzi fanele uvuse ngoba fanele ulandele igama lakho ngikholela lapho fanele ulandele igama lakho njengoba ngisho napho ngoba bengilindile fanele nami ngiqinisekise ukuthi angibaphoqi lokho abakulindile bayakuthola right ke sebelindile sebekutholile kade bekulindile sekwenzakalani ke no phela angithi nawe phela usuzoqhubekisa igama ingane nozoyizala wena ezophuma kuwe kungapheli ngawo phela mina nginale ukuthi mfowethu asiyiphileli thina yabona ngila ngikhona ngihamba nabantu bakithi lo mkhulu ukuthi kuyaye kube buhlungu ke uthola ukuthi masisho ukuthi siyakholelwa kubantu abangasekho noma namathongo ngasimbathele samba nabo bese sibuka njengabantu abangathi abafundile noma abanjani njani yabona kodwa nje mina ngikholelwa ukuthi amathongo akithi nabantu nedaba zakithi zisuke zikhona makube mhlambe ngiyenziwa yabona negama ngeke laba abangizalayo baqhamuke nalegama amathongo mhlawumbe angafumana uNkulunkulu mina ngilapho nje mfowethu ngoba Pawula namle igama ibalekile ngoba futhi thina manje sesifunayo noma sesikhathini sokuthi sandise abantu emhlabeni abangithi into kumele siyibheke okuhle bani amagama sesiwaqamba nalo ungadlala phansi ukubuka ukuthi okuhle lisangayichaza into enhle kodwa thina siqambe ngokuthi sibuka okuhle ngabuka nje kunotawu mhlawumbe kwe-generations ngathanda igama ngase sure ngicabanga ukuthi ingozi kumele siyibheke thina kodwa khona ekeni phambili kimi hamba izifike ekuthenini wabona abazali lapho babili okubaba nomama basuke ukuqamba igama lisuke lidlula kubo kusuke kungasiyo mhlawumbe into khona la isuka khona ngihambisana nenhloso yakho njengokuthi bangisebenziselana ngisebenzela ukuthi uqhubekane leli gama elinzima uqhubekane ngilapha inkosana ekhaya usimamisa kusho to develop something uyasimamisa uma ngithola ubaba ethi usimamisa ebomfana oqala bese methola mina bese ethi qhubekane kusho ukuthi yabo igama lifikele ngene kanjani awungasebenzisa umanqoba Kusimanqoba onke architect chifana lelo manqoba yabona zathi isikhathi esiningi ngoba lona alinayo lesifiki no kodwa nalo uyalizwe likamanqoba nalo umzali mayemnika unayo into ethi no ngelinye ilanga ngayo lo mfana ubudoda utshalile ngayo lo mfana uzonqoba uyabona uzonqoba ngayo lo mfana ifisa ke nduna nje manje siklehle sibuyele emuva mfethu ukukhuleni kwakho siyakubona njengamanje mfethu uyageza uyitsizwa mfethu uyijonga futhi eqhenya ngobuyona ukukhuleni kwakho mfethu lento yokutsizwa abanye bathi bayithanda ngoba beyibona komunye umuntu mhlawumbe omunye uzothi
lo muntu wazalwe nenkani ngisho semncane nje umbone ukuthi nje wena yena so wena isukaphi mfethu lento kuwena isuke ekhaya mana uqala ukhulele kuphi ekhaya nendawo ukukhula kwami mfowethu ngikhule endaweni enengakhulu mfowethu sengihambile ngikhulelile endaweni yasemsinga lapha emachumeni kwadunga amanzi isigodi ngokuhamba kwesikhathi nangiqhuqhu ezomndeni ngayithola sengisendaweni yasempumalanga ngasophongolo kunendawo ekuthiwa nje kusutha kuManzabovu ngakhulela ke lapho ke ngoba ngicabanga ukuthi uma theologeni wami uphuthule lapho uyabona ilapho nje nalokuthi ke lokho engiyiko futhi ngisuka kudala ngisuka nakho uyabona ngisuka kude kakhulu nakho ngoba njengoba sengivezile ukuthi mina ukukhula kwami ngikhulile ehlangothula komama ngikhuliswa umalume manje lento bengiyibuka komalume nabo bhuti ke abebekhona endaweni besibukela kubo ukhona nje ubhuti engimkhumbulayo kodwa akasekho emhlabeni ubhuti Mpangenzeni yibo bhuti ebesikhula sibukela kubo indlela yokuyiphatha ngoba kuliqiniso ukuthi abantu singabantu sinencazelo ezahlukahlukene ngokunsizwa uyabona sinencazelo ezahlukahlukene ngokunsizwa khona abanencazelo ukuthi mawuyinsizwa kufanele ube umuntu oyisiqhaqhaqo ushaya abantu wenzani uyabona bese bathi insizwa manje thina mina ubunsizwa bami buhluke kakhulu ngoba angisi umuntu oyisiqhaqhaqo umuntu nje futhi ohleze eyithobile nozenzela into yakhe noma ungathini uthini ngizenzela nje into yami uyabona kulungile mawusazoyisho uleyo kude lento as long as ungakafiki eduze kwami ngi-right uyabona ngi-right nje ngizenzela into yami kulungile ungikhulumela le kude uthini kodwa mina ngihleli nje kule nto yami ngoba ngiyazi ukuthi ngisuka nayo uma uchaza umnsizwa ubususa kuwena ubeka egameni lobunsizwa ngokwakho kuyini umnsizwa umnsizwa mfowethu ngokwami mfowethu umnsizwa kuyinto ehlonipheke kakhulu mfowethu uma uyinsizwa ngokwami kufanele ukwazi ukuyihlonipha uhloniphe umhlaba uhloniphe omncane uhloniphe omdala umnsizwa kimi mfowethu inhlonipho nokwazisa abanye abantu nokuzehlisa ngaso sonke isikhathi uyabona nanoma into uthi uyenze ngendlela yakho ozokuma uyenza ithandwe abanye abantu ukuthi ingaze ngayithanda indlela usibanibani enza ngayo izinto yibo umnsizwa ke bami lokho nanokuthi ke ukhona ukuthi uyivikele ezimene ezikuficayo Sasimbe ngicela ukubuza manje endleleni osuchaze ngayo umnsizwa kubantu ababizwa ngama-public figure noma abantu laba basebalazweni abangondaba zekwani onontanda kubuka mawubuka imuphi mhlawumbe umuntu ocishe asondele kule ncazelo yakho noma ngathiwa akasangena amagaqi abo umculo kamaskandi ngaba bafowethu laba abembukisa ku-TikTok laba badlala induku online kuphela bonke labo ocishe umbone kusondela kanyenywana ocishe asondele umnsizwa lo obuqondayo wona imuphi wangamsebenzisa njengesibonelo baningi kakhulu kodwa ke ngicela ukusebenzisa ngiyawuza umbuzo ukuthi ufuna laba abasebalazweni kodwa ke ngifuna ukuqala ngiyisuse ekhaya ukuthi mina umkhulu wami uye umuntu i-role model yami uyabona nguye umuntu o-role model yami ma sesizophuma ke siye ebalazweni bakhona baningi uyabona obhuti uphakela umthakathi ekhandi ubona kukhuluma obhuti uphakela umthakathi nanobhuti umgqumeni yize noma sengasekho yibo ke abantu ke thina besibukela kubo obhuti umjikijelo yibo abantu besibukela kubo kakhulukazi ubhuti Sandile Mbongo yibo abantu thina ebesibukela kubo uyabona ubaba unobaba ethi 12 namankenjana yibo obaba esikhule sibukela kubo ukuthi nengoma masikhule ekhabe kudlala ingoma zabo vele yibo ukuthi nabantu sibaziyo nentidane uyabona umthengise mfowaqonce yibo abantu thina besibukela kubo ngasho ukuthi yibo abantu mina abebesabalazweni ngasho ukuthi babezinsiza ngakwazi mhlawumbe ngaphambi kokuthi sizidlule umbuzo ubali ubhuti uphakela umthakathi usuyibhala insizwa zaningi ngoba umkhulu koza umama
ngifuna ukuze ngithini nensizwa nezibalulekile cishe zashaya isihlangene mangafikanga kwezini engabaculi okusho ukuthi ngenzeka ukuthi umnsizwa khona ekhambe khona kuhlangana nokucula umaskandi njengoba ubukela abantu abanjalo sakubona namhlanje usuphethe isigini kusasa mfuthu ngeke mfuthu ngeke ngoba ngikholwa ukuthi lento yomculo mfuthu iyisiphiwo ngeke ngithi ngoba ngiyinsizwa nje ebese kuba ukuthi sengiyongena emculweni kodwa ukuthi lento yomculo mfuthu ke isiphiwo ozalwa nazo manje siyazi ukuthi sonke amazalwa sizalwa sifumbethe sifumbethe into ethile manje angiphiwanga emculweni ukuthi ngaze ningibone kusasa ngiphethe isigini ngikhuphuka impela cha ngiphiwanga impela cha ngeke kwenzeke lokho mfowethu sithinta idaba lokutsizwa la ngiyakuzwa kunezinto nje lokhu ibalula mhlawumbe ngemuva udaba lokukhulela kwamalume nani ifika sibheke namhlanje mfowethu lento ngokuwa kwakho mhlawumbe lento yokuthi ingane eziningi zikhulele komalume kuyinto ongayibiza njengento kanjani noma ungayibuka njengento kanjani okanye ke sithi mhlambe kungaba yini isizathu esidala lokho ikhathi ngoba because masibheka nakuthina nakobaba namanje futhi nabantwana bethu kuyenzeka mfuthu wathinta indaba futhi ukuzaleka komuntu siza uma sivela eyimini engafani uyothola ukuthi ngizobona intombi la ngiyishela mangiyishela ngiyimithisa mangiyimithisa sengiyabaleka mangibaleka uyithwele lo muntu uthwele igazi lami lo muntu lona ngoba sengibalekile mina vele lengane kuyophoqa ukuthi iyokhulela kubo vele komalume izokhulela khona vele ifunde yonke into komalume mina ukukhula kwami ngixolise ngizothanda ukubuyela kakhulu ukukhula kwami vele mina ngingaka nje ngikhulele komalume umama bekhona nobaba futhi khona kodwa nje abantu abadlala iqhaza elikhulu kakhulu kimi omalume nomama nogogo nomkhulu uyabona ngakho ngizama ukuthi kuyenzeka ukuthi yoba sengishilo ukuthi usuyimithisile ingane usubalekile vele intombazane ngekiloko ikujaha yabona umuntu osimama neloko ikujaha uzozama ukuthi ayikhulise lengane igcinise ikhulela kanjalo ke komalume okuyintembi ngoba yimi kakhulu ukuthi usukele inkosazane noma intombazane uyimithise bese uqoqa uyabaleka awenzi iqiniso kanjalo yabona awenzi iqiniso kanjalo but bazothi umuntu ngomane nje mhlawumbe uzongifakazela makuthiwa umuntu mhlawumbe usuyebheka kakhulu idlozi lasekhaya komama so ukukhulela kwamalume akusiyintethe uyintethe ngokwami uyintethe ngiyaqonda uyangithinta kakhulu uyintethe kakhulu ngoba phela mawukhulele komalume njengoba ushilo ukuthi bathi idlozi elinamandla kakhulu idlozi lasekhaya komama ukukhumbula phela ngithi umuntu osimama nguye osuke ekuthwele lezo nyangana sokuthwele zona uhlala uhlele kuwo but omunye ngixolisa ukuphulela umnduni omunye uzothi mhlambe ake ngithi ubaba wakho mhlambe uthole iminyaka nje engamashumi 22 years futhi omunye uzothi futhi uhlala esinyeni sika baba wakho for 22 years ozohlala okhaleni kamama mhlambe lezo inyanga nezo9 so futhi mina ngicela ungakunaki lokho mina ngikhuluma ngento esibonakala uyambona umama ukuthi nasi sesuvele uyithwele vele ngikhuluma ngento ebonakalayo yabona kubaluleke kakhulu futhi idlozi lasekhaya komama ngokwami kubaluleke kakhulu ngoba mangikhuluma nomkhulu kuyavela ukungitshela ukuthi no idlozi lasekhaya komama libaluleke kakhulu ngoba yilo elinamandla kakhulu yilo elinamandla kakhulu yike ngikwaziyo kunalokho cha ungena bami ngithanda ukuhluka kancane sure bengazi ngicabanga ukuthi kuwumbono masikhuluma iqiniso ukuthi idlozi lasekhaya komama lona linamandla kakhulu okumbono ovela ekuthenini imizi eminingi esikhathini esingaphambili ibikhulele emndenini enesithembu masikhulele isithembu yini omama bathathu ubaba uyena sithi sizingane mhlawumbe sibo-30 sonke iy'celo zethu uma siyicela noma yini esiyifisayo so-30 siyifisa kumuntu oyedwa emsamo mhlawumbe ubaba kasekho bese uma ukuthi kwenzekile ngasuka mina ngasuke ngayocela ekhaya komama ngoba lokhu kusihlanganisa wonke bekuba nemisindo okukhumaza kulezi khathi engaphambili makuba nomsindo egcikeni la ngikwazi ukucela khona ngedwa ngikhululeke ngomama ngoba mhlawumbe ubhuti omdala ozalwa omncane uzobe ngekho emsamo uzongilala ngithi bese ngikhululeka-ke ngisho into engiyicela ngiyicacise emsamo lo wakomama bese ngibona ngazuthi kunamandla ngicabanga ukuthi kuhlukene sivele ekuzalweni kwakho umuntu ukuthi
lo into akazoyenza khona ngomali imithi ethi ngizobeka umama akazobeka lo uhamba ufikile ungowase esayidini labo mama noma ungase esayidini labo mama labo baba khona uzozalelwa komalume kanti umlando akazoqoqwa wabo baba isilo ke isibonele isilo ushaka wazalwa ngapha kanti uzoqoqa umlando wangapha kube khona uzaba nje ngapha bo baba kanti uzoqoqa umlando wamalume uhlukahlukene kodwa kumbona ukuthi sithi elawo mama elona lembhekile mhlawumbe sengahlukahlukana kwabantu so ngifisa sibheke sikhuluma indaba yokulokhuzana yokubhekwa idlozi nani ake sibuye endabeni yokwakheka komntwana Nduna ukwakheka komntwana noma ngithi ngifisa sifake nendaba yokulala ngifisa sibheke ukuthi ukujula kwayo ihamba ibe ibanga elingakanani because makwakhiwa umntwana laphana ngicabanga abanye baze bethi ngalesikhathi kwakhiwa lengane kwahlangana idlozi la ngapha nala ngapha kwasekuphuma lengane shuthi idlozi alihamba nalabantu laba babe senkonzweni belapha beshumayela befakazela lenkonzo so ucansi njengamanje thina sikuthatha njengento ewumdlalo luyini ucansi kwethu Nduna kuwena futhi ucansi kimi into ejule kakhulu futhi ucansi kimi njengoba uyibeka nje ukuthi namhlanje ucansi silithatha nje njengento yomdlalo ucansi kimi lujule kakhulu mfowethu ngoba lapho suke phela kithi manje mangihlangana nalo muntu engisuke ngembathe naye suke sesinyamane yabona sesiconnecta ngokwemoya manje futhi ucansi futhi uyinto ejule kakhulu ngoba akufanele sibe nalo mqondo esinawo thina bafuthi bamanje ukuthi hayi fanele nje ngihambe ngicambalala noma ngabe ubani ucansi mfowethu uyinto ejule kakhulu ngoba makuhlangana abantu kuzokwenzeka phela ukuthi umuntu wesimame egcine sebamba yabona vele lokho lakho vele ukubambisa ucansi athi manje sengikutheni mfowethu mawube uyambatha nomuntu akube ukuthi umuntu lo sokumbatha naye vele ngiyazi ukuthi khona abangeba ngizwe kahle kodwa akube ukuthi lo muntu ombatha naye ukuthi vele umuntu ovele angazi noma kunento mhlambe enekusasa naye angiphiki mhlambe angiphiki ukuthi nami ngimsuka uyabona nathi sinabo uqhuzu lapha ya ukuthi iqiniso siyalazi iqiniso ngoba nginokubona ezikhathini zamanje kube ukuthi athi umuntu mina usuku nje namhlanje cishe ngiphula abantu abathathu ngipheqa nje uyabona futhi iqiniso engafanele silibalekele mfowethu kulicala mfowethu ukuthi ungene esibayeni somunye umnumzane uqede futhi uhambe ngoba lelo xalelo lokufica phambili kunalento engihlezi ngitshenwa yona umama ekhaya nogogo ukuthi isinqumo mfana wami usithatha namhlanje kusasa noma abafundile bathi in future sizokubamba yabona sizokubamba wena ungahlangana nomuntu wesimame umone umthole vele ephelele umone bese uthi hayi vele mina ngihlobo nginaqede ngahamba iyokubamba le nto leyo yabona iyokubamba le nto leyo ngoba ngeke ungene esibayeni somnumzane bese ushiya kanjani lo muntu lesikhalo ungena kuyekhala mayekhala nakuma wakhe ubhlungu phela manje usukhipha inkomo kaMama manje lo ngafuna oyibalekelayo ungafuna ukuyikhipha uyokubamba lokho kusasa iqiniso esingafanele sibalekele iqiniso limsula mfethu Nduna leyo iqiniso limsula mfethu Nduna ngoba mfethu insizwa nensizwa inqumo zayo yona impela ezoyiphilisa kusasa and ngifisa sibheke ukuhlangana kwenkaba nokujulukelana kwabantu ukuthi kusho ukuthi because inkaba kumama nomntwana isuke abanye bathi into exhumanisa umama nomntwana so uma sekuhlangana inkaba kaDlamini noma Nkabinde leso situation sithatha sibeke kuze kuhambe kufike mina ekuthenini mhlambe kunabafuthu abaningi namhlanje mhlamba bafike kulesi sigaba sokuthiwa mhlambe kuyacanjalala kwasekuphuma umuntu mhlambe ngakusasa sekuba nezinkulumo ezithi hayi akusimina hayi mfowethu yebo ngesikubalekela ukuthi abanye babantu besimame namhlanje nabo abanalo iqiniso unokwenzeka ukuthi uhambile wafika uyocambalala lapha wababa usufuna ukubuya azosukela kimi yabona athi ingane yami
ulumla namhlanje kuthiwa ubamba ibhantshi uyabona. Yeah. Bakhona abantu besimame abanganalo iqiniso. Sure. Kodwa mina ngiya ekutheni uyabona mfowethu fanele uma umuntu mfowethu ube nemithetho ophila ngaphansi kwayo. Ungahambi wenza noma ngabe yini ukuthi hayi ngijabulisa ubani bani. Uma uyenza into yenze ngoba wena uyifuna. Ukhambulala nawo wonke umuntu ngeke ukusiza. Yeah, but ngiyajabula nje. Hayi, kodwa kusekujabule yebo ukujabula kukho leso sikujabula kwesikhashana wena ufuna ukukhipha lo ketshezi lento encane yabona usufuna ukukhipha yona ngaleso sikhathi evela ukuthi uphilile sewuright yabona kunengozi yabo amagama awakhulumayo ubhuduza mina Futhi. ngicabanga ukuthi athina kakhulu ngiyakholelwa mina kakhulu ekuthenini nangoba ngayini embi eyenzekayo abantu abazobuza ukugcineni abantu besilisa Yeah, for sure. amadoda ayobuzwa kakhulu manje ngiyambona ukuthi isikhathi esiningi esisisenze ey'nkulumeni eziba kanje esuke ithinta into elimaza mhlawumbe kwabesifazane nabesilisa siyiqeda kakhulu isikhathi ngokukhombana ngemini ukuthi owesifazane akanalo iqiniso ukuthi nowesifazane akhomethile. No yazi bengisafuna ukubuya futhi kulo mbuzo owawufaka. Uyabona mfowethu uma ngazi mina ukuthi uMamntolo ngiyabekisa yimi ngenile impela esibayini yafohla ngimthole ephelele makube kuyenze ukuthi uyayithwala angimusa ukuphila angikuvume ukuthi hayi yimi engimoni loni weyimi angimusa ukubaleka ukuthi hayi akusumntanami kodwa ngazi ngathi ukuthi yimi engifohlile ngangena. Yeah, but abafethu uzothi namhlanje benami then izolo ngizwe ngomabhizi awangitshela ukuthi umbone ngale kumsayini nayo yonke inkinga ke ngingakho ngithe mina bakhona abanye abantu besimama abangenalo iqiniso ukuthi izolo benomunye namhlanje ubuya kimi usulela ngami inkinga ifanele ngizama ukuthi abantu besimame nabo fanele umuntu wesimame abe nalo iqiniso yabona angahambi ilala yabona angahambi icambalala nawo wonke umuntu ngoba mawuhamba wenza leyo nto leyo uzokwenza ukuthi ulale nomdletshe. Sure. Sasa ubulale noDlamini ingane uthi kabantu awunaqiniso wena umuntu wesimame ngibona mina njengomuntu wesimame ongenalo iqiniso ongenasimilo yabona ngakho mina abantu besimame fanele nabo babe naso isimilo uzazi ukuthi hayi mangifocus kuDlamini ngifocus kuDlamini kuphela yabona kuphela hayi manje umdletshe naye futhi uyavula la yabona makuvula uDlamini ngivula uDlamini kuphela khona uzokwazi uma kube ngibambile hayi vele kuba kanjani akuyethi uDlamini ongimushilo ngenze nje naye uDlamini akabe neqiniso yabona ngoba yazi lo unlock wavula akabe neqiniso phela vuma ukuthi hayi vele mama ingane yakho hayi ukuthi ngihlale entabeni manje akusingane yami hayi cha ilapho nje ngomani ufuna ukuphefumula mfowethu. Maningi amakhono esisothintile. Yeah. Ngifuna ukuqala kulolu ketshezi. Yeah. Ibizwa ngesidoda isidoda ngaba ukuthi angazi noma kwakule ekhaya ngoba sasaba nengxoxo esingale. Yeah. Ekubizweni kwayo ngesidoda uma uDlamini eyindoda uma ukuthi khona ephumayo uDlamini esibiza ngesidoda kuyiqiniso ukuthi futhi kuphuma ubudoda kuDlamini uyindoda kuphuma isidoda. Yeah, no ngiyavumelana nawe phela manje futhi unalento leyenzakalayo namhlanje uyabona mawukhonze kakhulu ucansi mfowethu nomzimba wakho uyawuzwa ukuthi khona manje sengiweak yabona sengiweak sengintekenteke sengithambile ingakho futhi ukuthi ucansi kube yinto yangaleso sikhathi hayi kube ukuthi into kanjalo uyabona njengathi nje ufisha bakho loDlamini mina njengami ucansi akusi into ongazozazi yabona ngoba nginayo lenkolelo yokuthi ucansi futhi kusuke kusetshenzwa lapha. Yeah. So kusetshenzwa futhi lapha. Dihamanda ngempela futhi mawusho yabona. Itsu. Uma futhi umthatha umama fanele umthatha umbeke yabona. Mawumthatha fanele umthatha umgibezelo entrini futhi. Ungamhighlight futhi umthatha umgibezelo entrini futhi unezimpinjo ulwahle yabona. Ungamshayisi local ushaya amashumi so kusetshenzwa lapha. Ngakho futhi uma kuzoba into futhi ushawushile kube into lemva kwebhasi ngeke kulunge yabona fanele kube yinto yakaleso sikhathi yabona ngoba uthola abafowethu abaningi manje ubonjani manje ngabe kumfana lokho noma kuyintombazane kunteketeke manje yini khonza kakhulu isinene kanti isinene futhi kufuneka kusikhonza fanele kube yinto yangaleso sikhathi ngoba nasendlini yami mfowethu
no ngisazoza masogaqela yabona nasendlini yami mfowethu thina kunezinto esiyidlayo mina kunezinto esiyithintayo thina yabona zokuyiqinisa yabona kunezinto esiyithintayo manje bazolokhu uhlezi la umuntu wesimama inkinga leyo yabona ngoba manje ukuba weak ubanteke mfowethu nabafowethu mani abakuboni kahle manje uba naleso siqwaqwa leso njengoba ngisho ukuthi ucansi mfowethu kufanele kube yinto yangaleso sikhathi kungabi into ifaka ucabanga yona ngesitho sakho sangasenza ukuthi hayi mina ngifuna cha omunye uzothi mhlambe ukwenza ucansi mhlambe kuyayivala ezinye zezinto mhlambe ngoba nisuke kungazi imoya nenani kanjani base ke ngifisa sithi indaba yesidoda mfethu kade uyithinta mfowethu isidoda ngifisa sibuye ekuthenini mfethu odabeni lesidoda kuthiwa imakade siphumile ngeke uye ngisho empini so kusho ukuthi isiyinto ebalekile endodeni balekile mfowethu ingakho phela ngithi abafowethu abadlala ibhola mina ngidlala lokho ngisakhula ibhola kusambona number 10 ukudlala wayekhona number 10 ngidlala ngisakhula ibhola abafowethu futhi laba abadlala ibhola kube mhlambe bazoba nomdlalo balekile kubo yini bayikhempini bakhempelana besiqhelelanise nje yini bayikhempini bayigcina bodwa bayivalele leso sikhathi sithi nathi emakhaya masodlala ingoma suke siqhikile lapha nasidlinto zethu suke sivalele endaweni ethile ahlangane umuntu wesimama umuntu wesimama phela futhi kuliqiniso ukuthi umuntu wesimama ungumuthi umuntu wesimama eyedwa umuntu wesimama insizwa futhi nokuma insizwa futhi imiqonde ishaye zonke insizwa image yabona sengisho ukuthi mayishaya ngokuthizwa nje ukuba yishaye zonke ifike inqojo umuntu wesimama buka phela nasencwadini encwele iBhayibheli obani abasusa inkinga yabona insizwa ufike iqonde imithi ifike iwiswa umuntu wesimama yabona ubuthakathaka bayo ubulele kumuntu wesimama ungahamba uqedizwe ubuthakathaka bensizwa ubulele kumuntu wesimama labantu kumele beke bethi kancane umuntu wesimama umuthi futhi ngokwakhe sidalo sakhe ungamsondezi kakhulu ungamsondezi yabona sisakhula kwakukhona iculo ngathi umculo noma ihubo lagogo ukuthi ngimbeke ngapha athukuthele ngimbeke ngapha athukuthele ngimfake egezini ahleke yedwa uma sekufake la egezini uhleka wedwa umuntu wesimama futhi igezi igezi ngoba lapha kunalento eshisayo futhi lapha phakathi yabona mfethu ukuphosa imbuzi yakho ukuthi endulini izokhuleka mfethu ngoba ngiyabona ngathi isikhathi ukusekahle sure mfethu awuthi ngifuna singayiqi asizena esidoda iphuze bengisakule kuqaleni lelo ukuthi isikhathi esiningi sikhombana ngaleni ukuthi uma sihlangene sizinsizwa kanje sithi uma sifuna ukukhuluma ngento eyinkinga sesibone isilimaza bese sigcina ngeconclusion mhlawumbe kwesinye isikhathi ethi nansi inkinga kulobulilo ongaphesheya nabo uma behlangene bodwa bayibona inkinga babona inkinga bayibona iqaqanzisa umuntu manje uyabona ukuthi le nkinga le izogcina ingaxazululekanga ngoba ongabe ikhomba ngale nongabe ikhomba ngale sengithi-ke mina ngineqiniso noma nginenkolelo ethi abantu ekuzobuziwa kulo izwe noma umhlaba uma uthi uzobuzwa ekugcineni amadoda ngoba ibona abantu abayisihlahla kusukela ekukhuleni kwabo kunjengoba ngimilela ngizoba ney'mpande la afani nowesifazane kufika isikhathi lapho ney'mpande ziphinde ziphume ziyotshalwa kwenye indawo ongeke wazi ukuthi umbuzo wangapha nowangapha kodwa laba into yabe eqondile ibona abantu ozobabuza yodwa okuyithina amadoda kusasa ngingajobelela kuloko akushoyo ngoba mangikhula ekhaya ikhona into ethi umkhulu-ke wakusho wagcwala umlomo ukuthi lapha ekhaya kufanele ngiphume kufanele ngihlale khona lapha ekhaya manje ngizama ukufakaza ukuthi ekugcineni naye uma kube sengiphumile ekhaya ngahamba uzobuza mina ukuthi ngoba ngakubeka lapha wasuphumelana sengiyabika ukuthi mhlawumbe ikhaya alisekho alisasebenzi kahle noma sephelile uzobuya buze kimi ngoba wakhuluma nami ngiyindoda ukuthi mfana wami ufuna ukuthi ekhaya ulibheke manje bangasalibheka uzobuya libuze kimi yabona ngoba ifana nalento ifana ukuthi ngilahlekelwa abazali emhlabeni bahambe bangishiye ekhaya elifudumele kahle mina sengenza
indlela engenza ngayo akusasindlela abebengifundise ngayo seliyaphela ekhaya sekwenza ukuthi mhlawumbe sengiyaphuma nasekhaya kodwa ugcina umuntu oyobuzwa yimina ngoba yimi engishiyo lapha ekhaya ukuthi sakushiya nekhaya lo wenza kanjani yabo sikhuluma mfethu leyo ndaba ngiyabona because selana nje endabeni yokwenzeka kwemndeni nani ngeke sibheke masibheka manje bafowethu iqiniso limzula lithi siyona bese siyahamba yini lento edala ukuthi abazali baningi manje kube umuntu wesifazane ukhulisa ingane yami uyikhulisa yedwa kodwa mina ngikho akunandaba ilahlekephi ungabi neqiniso iqiniso ungabi neqiniso nokufela unembeza umuntu ofela unembeza umuntu ongeke usamenza lutho yabona umuntu ofela unembeza ngafika la kumafika ngikhophonisa likhiphe ufela unembeza lo muntu ukungabi neqiniso one nokufela unembeza ungabi neqiniso nokufela unembeza ngoba njengoba ngishilo isibuyela kule nkulumo yami engayiveza eqaleni ukuthi uma ngazi ukuthi inkosazana yakaMtolo yimi ngiyonini angivume ngoba esikhathini sakudala uma ngiyongena esibayeni somnumzana ngingena ngazi ukuthi inkomo senginazo in case vele icala ngiyahamba ngiyothatha esibayeni sakithi ngiyovela ngihlawule ngenzeni sekuphelile yabona ngoba ngingene ngazi ukuthi ngiyifakapi yabona manje ngizama ukuthi yithi mawenza into ucabanga ukuthi mhlambe unawo amandla ukuthi mhlambe makuvela icala kulento oyenzayo uzokhona nokuhlawula noma ukhokha igoledu makubuya uyayidala yabona manje ngiqonda ukuthi mawungena yenza into ubunako ukuthi in case kwenzeka icala vele ngi-right nawo amazi ukuthi ngizolivala ngicele engilivulayo ukuqhubeka enkulumeni kaDlamini mfowethu ucansi lokukhanda umuntu qiniso ngicabanga ukuthi kumele sifike yabona inhloso ukusutha awukwazi ukuthi ngifike ungiphakele ngidle bese ngisuthe bese ngithi kanjani ngiqale ngithuke inhloso ukuthi vele bengifuna ukusutha sengenzeka-ke ngidle ngiqede ngingasuthi nokuyinto ekumele ingangijabulisi leyo okusho ukuthi nabenza ucansi uma ukuthi asikho isisi esihlaleni ayiyona into ekumele imgculise umuntu leyo ngoba inhloso enkulu yokuhlangana kwabantu abaningi kunjalo ukuthi iphume umuntu wesithathu ngicabanga ukuthi nisilahlekelele lapho mhlasimbe endleleni yokukhula kubi-ke ngoba sike saphazamiseka izinto ey'ngamasiko nemikhuba besikade siphila ngayo bisilusa noma isivalele endaweni sasilahlekela kakhulu asithina abantu besilisa akasinaki siyekelelile bese kuqeda iy'nhlamvu ey'ningi-ke ziza ngakuthini of which nazo seyideserva vele angithi fothu ngifuna ukuya lapho thu ekutheni silapho thu enyuvesi uyabona fothu la uhlangana nabantu abaningi kakhulu lento le fothu yohambe ucobhoza futhi uzwa abantu besimame mfowethu banamhlanje kuliqiniso ukuthi hayi bonke khona abagangile yabona thothi lo muntu kudala ushula izisu thothi lo muntu kudala egila imkhuba wena siyakuthatha lokungcola kwakhe ukufaka kuwe uyambatha ukufaka kuwe siyavuma kodwa manje kuyobani usebenzisa isikhulu yabona kuyobani usebenzisa leyo nto leyo ngizama ukuthi uma mfowethu uyenze ngathi mfowethu ungayenza nomuntu vele mhlambe onesifiso sokwakha naye kusasa noma kube umuntu omqondayo omthembayo ukuthi hayi uMamtolo cha ngiyamthemba ngoba uMamtolo indlela yiyo nendlela ayiphethe ngayo ngeke kube ukuthi uMamtolo uyathatha abafana uMamtolo adlala indoda umuntu abantu ababendoda kodwa ngifuna ukuza kule nto ukuthi uyabona into oqeda ukuyichaza kubantu besifazane ukuthi ngathi bengaba kanjani bebe kanjani sibalungele inthina ezabantu besilisa abalesikhathi ngifuna ukuza kule nto ukuthi ekufiseni kwami ukuthi umuntu engihlangana naye afane nomama ngiyafana nobaba mina ngifuna ukuza kule nto kanjani isikwela kulento ukuthi fanele ube neqiniso kuwe ngeke ngithi mina ngingalungile ngihamba indlela zami zobumnyama ngiyofuna umuntu olungile kanjani ngeke ngithi mina umuntu mhlambe obhizi endaweni zokucima ukoma owenzalo sengiyaphuma mina manje sengiyofuna umuntu ngaphandle angifune khona la angifune khona la yabona angithi ngiyenza lento le angifuna umuntu owenza lento engiyenzayo ngoba ngilungile nami angifuna umuntu ongalungile yabona
but uzothi omunye umuntu mhlambe nomkhulu ngomani omkhulu bebezenza izinto mhlambe bebezenza ngokumtsizwa noma bebekubiza ngomtsizwa babo sibala nje ngesikhathi sabo because uzobheka uzohlemlandweni omkhulu bambalwa abaningi mhlambe umshado wabo wapheleliswa abaningi mhlambe bagcina ngalowo malobolo intwana ezimbili ezintathu bese bemthatha umuntu bemqoqe bamfaka ekhaya kuphinde kulanda omunye futhi kanjalo into ababenza bona engakusho mhlambe babe balanda ogogo bezobahlanganisa ndawonye babengaphansi kwezihlahla njengoba senza namhlanje ukuthi umuntu mhlambe uzoba nomthunzi owodwa akhosela ku ebese ihamba emake kule minyaka engabi naso isiqiniseko so ngiyiphuzile lakho dlamini ukuthi uma ngumuntu nje mhlambe umuntu womshuxuzo okusho ukuthi angikwazi ukuthi ngelaphana entabeni enkulu enhlangakazi ngifike ngithi ngiyakhetha ngoba ngikhuliswa khona vele cha sebeshela ukuthi mfowethu mina la ngikhona mawukube uyazazi ukuthi vele mfowethu uhamba indlela zokuya ngathi ungathola umuntu ohambiselana nawe ofana nawe uyabona okwami uPaul ngeke futhi ngithi ngizazi ukuthi vele cha ngisidebe ngesidala ngifuna umuntu oqoqa but nethemba lokuthi uzongisiza uzongiqoqa ngeke mawusumhlukumeza lo muntu masumhlukumeza umuntu ungamphathi kahle ngoba phela ujwayele indlela zakho lezi ezimbi lo muntu ujwayele ukuhamba ngendlela eqondile manje usuzozama ukumtwista manje ukuthi buya ngapha mase senhlahla ke kakhulukazi indoda kuyilona khaya mase senhlahla ke yapha ikhanda linentamo ikhanda lijike intamo ingekho kunencwadi abantu lobaba manje waseZimbabwe ulokozana uJay Maponga uMaponga ngiyambona J Maponga uthi uMaponga principle number 9 kwincwadi ethi shopping skills uthi usho ngesingisi sami siphulile kodwa konke ungagcini ama fruit kuma cosmetic section yabo kusokhuluma ama shopping skills uthi mawuthi ufuna ukuthenga ifruit ungahamba ucinga ama cosmetics konke bafuthu konke ethelweni konke ethelweni ufuna ukuthathisa kulento ngicabanga ukuthi leyo principle leyo ngingaba iphendula ukuthi ufuna ama fruit shole ama fruit yebo awufuna upolish kushuthi ke angayibuki mina ukuthi mhlambe ngikuphi kodwa ngoba into engiyifunayo nansi yana ngihambe ngeke yebo mafuna ubremudi angihambe ngiqonde ngqo ko bremudi ngiyapho sinjini bese kubanjani ngomani ufuna ukuphelelisa ngiyawuza ubuza ukuthi ungayibuki shothi wena bokuthi uyazi angithi ithi into yami uma ufuna ifruit shothi uyazi ukuthi wena ufuna ukugcoba noma ufuna ukudla masuzazi ukuthi ufuna ukugcoba noma ufuna ukudla uma ufuna ukudla hamba ema-fridge uma ufuna ukugcoba hamba ama-cosmetic section hamselana nalento lozofuna ukuya kuyo ungathi ngifuna ukugcoba mina njalo ungathi ngilambile ngifuna ukudla bese ngiyothatha irohone ngizoyenza ukuze kusahambisana into kanjalo ngifuna ukucacisa ukuthi kuhle khona ukuthi kakhulukazi thina njengabantu abayinhloko ngizwile futhi usebenzise lokuze intamo kodwa abantu besifazane abazi babizwa ngentamo namhlanje abakazi bebeyiyona but ke mawuzobheka mfethu esikhathini esiphila ngaphansi kwaso njengamanje mnewethu ukuthi siyasidinga mhlawumbe isandla ekuthenini imizi yomkhulu ikwazi ukuthini noma futhi ibuye ibe sesimeni mfowethu kuliqiniso elimsulwa ukuthi uma umuntu wesilisa ekugcineni kwakonke kumele ukani iqiniso elimsulwa lelo yize noma benje abantu besimama abanye ba kodwa ekugcineni kumele ukuthi ugane mfowethu kuliqiniso elimsulwa lelo engafanele ukuthi libaleke kuliqiniso elimsulwa lelo ngoba ukhona bathi hey manje mawuthi umuntu esimame uyamlanda ayokwakhumuza wena ukwazi ukusakhela yena ngibone mina lo muntu lona lo mbuzo uyawuza lo mbuzo angibuza wona angiqondi ukuthi imali ithi ngilanda umuntu esimame sokwakhumuza uzofika azokwakha izinto cha sengisho ukwakha umndeni kube ngibe nomndeni engaziyo ukuthi nomndeni wami ofundumele yebo hayi ukuthi uzokwakha idini cha ufuna umbuzo zobathi seceleni kodwa ufuna ukuhambisana nale ngoba simkhulu mfowethu ukholelwa ekuthenini umuntu umefile kuyezulwini noma uyaphi ngokukholelwa kwakho ukuthi usubale kaningi ukuthi kumele into yenzayo kwazi ukuthi usazi ukubuza manje sengizama ukubuza ukuthi ukholelwa ekuthenini umuntu umefile uyaphi mfowethu mina izulu ngokwami mfowethu angilazi izulu ngokwami angilazi izulu yabona mangalazi izulu kushuthi mina nginale nkolelo yokuthi uma ngihamba emhlabeni ngiyohlangana nezidalwa zakithi okuzona ezingibhekile noma zangihola kuze kube la uNkulunkulu ukhona angiphili lokho
kodwa mangihamba mina ngiyedalweni zakithi leyo ukuthi mhlawumbe ngiyakasathane imforoko Kuyashisa kuyabantu. angihlangene uyabona ngiyedalweni zakithi ezingazi ngilapho ngifuna sokubuyisela umbuzo singagxili kakhulu kwekholelwa bonke ngifuna ukwenzenini njengokuthi kubalekile ukuganwa uma ungaganiwe khona into ethi awuzubuya ke emndenini mhlawumbe uzofaka ihleza cha ayi lapho cha ngazi bafethu afuqamba mama ukuthi mangingaganiwe ngizokungena emndenini ayi cha angazi mhlawumbe mina ngazi ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi makube ngihambe nginamacala emhlabeni ngashona nginamacala angizokuvela ukuhlangana nomndeni apha nthili ngize kuhlatshululwe ngezwe ngishelezo ukuthi ngishelezela uzohlangana nomndeni ngathi lapho mhlawumbe sinaleyo nhlahla noma banaleyo nhlahla abantu abakholwa isinto ukuthi abanayo into ekuthile isono isini abazoyitshela cha yonke into yabo isabele ubona ngiyela ukuthi idade indle wayona unayo option yokuyilungisa yebo ukusholeza imidlalo ngifuna sibuyelana ke engenene ebayini zamanye amadoda mhlasimbe ukubuka kwami kufishane kodwa uma unomuntu wesifazane omphulile noma umkhipha umntombi yebo awuhlangani nabantu bakini akuhlangana nabantu bakithi masudlulile emhlabeni ngifuna siyibuke kanjalo kunenkolelo esho njalo hayi no futhi uphendula ngokwami mangihlangana nomuntu wesimame obephelele beyintombi ngamona ngase ngiyahamba ngiyokhokha imfanelo zakhona ngizohlangana nabantu bakithi ngilibonile iphutha lami ngalilungisa ngizohlangana nabantu sivumelana lokho kuyakuthi ukuthi nithi mina unayo option yokugeza leyo nto yonile futhi uma ungayibonanga sengasala ke manje cha bengisho ukuthi ngithe mina ngithi thina ngapha esintwini banenhlahla ukuthi asinazi isona abanasona bayilungisa into makube sonile siyakhona ukuthi into silungise wasuthi-ke wena wenza isibonelo ngokuthi uma unecala awuhlangani nawo until lize lilungiswe sengithi mina okusho ukuthi uma wona intombi ungakalungisi lutho awuhlangani nalabantu kuze kube uyalungisa lo phutha lungisa phela ngokwami lungisa phela uyazi ukuthi wonile uyazi ukuthi ingane uyiphikile hamba uzehlise ngoba phela bayokushaya abantu abadala lengane le igazi labo phela lophikayo esikhathini esiningi sinokubona babhemu sinokubona indaba yokuthi uma ngokomzekelo nje mhlawumbe abazali beshone bengashadananga mhlawumbe sekuzomele kube khona izinto ezenziwayo kuthiwa bahlanganiswa into ekhona leyo nto mhlawumbe ngobulwazi lwenu noma mina futhi ngolwazi lami into vele esikhule yenziwe ngokwami umkhuba noma isiko awangifuni kodwa ngisiya ukuthi ubukela ngokwami ngikhule kuyinto eyenziwayo ngakithi angeke ngithi umkhuba noma kuyisiko angikwazi kodwa nje ngikhule kuyinto eyenziwayo bayahlanganiswa badlula emhlabeni bengashadile sebayahlanganiswa angazi noma umkhuba noma kulisiko mhlawumbe kwesinye isikhathi because isikhathini esiningi omkhulu nobaba mhlawumbe bebenazo iy'nkomo ngaphambilini base bayadlula-ke yabo uzothi omunye bebengakwenzi ngani because bebenazo izinto yini thina sibenzele mase bengasekho ngoba mhlawumbe bebengathandi bona ukwenza besakhona kuyenzeka futhi ukuthi fanele wenze into ethile ukuthi hayi ngizoyenza fanele wenze into ethile hayi ngizoyenza fanele wenze into ethile hayi ngizoyenza ngizokwenzela umzekelo kunomunye umalume wami ekhaya owadlula emhlabeni umkhulu wayeba umuntu oba namaphupho ukuthi fanele uthathe imbuzi wenze u1 no2 no3 kunengozi ezayo and leyo ngozi izohamba nomfana kusibanibani umkhulu wathatha wadileya waloke ehlehlisa yaze yafika lento yenzeka washona futhi umalume uyabona sambeka wakusho futhi namkhulu ukuthi yazi ngake ngaba nephupho elithi angenza u1 no2 no3 ukuvaleka le nto le sengizama ukuphendula ukuthi kuba khona ukuthi into ugcina ungasayenza sekube ukuthi mhlawumbe uyadlula emhlabeni awusayenzanga lento yolukhuza yokushada ukushadisa abantu abangasekho ngicabanga ukuthi njengoba wathi ubhuti uDlamini la kuyenzeka umuntu adlule kunecala elithile akanalo omenza ukuthi engahlangani nabanye abantu kuyenzeka umuntu uma sedlulile bese yabuya ngoba sinendlela yokuxhumana nabo bese yabuya umuntu ngale ndlela abanye bathola ngomena abanye bayakwazi ukuxhumana nabo abuye umuntu esho ukuthi kahle kahle mina ngikakwazi ukuthi kube khona izinto enginenzela zona ngoba ngingakabi ne-access noma ngahlangani nabathile bakithi
ngibanjwe ukuthi nokuthi esho ke lo muntu ukuthi nginecala ngagcina ngaphelelisa ngathatha ingane yami sibambane ngayikhipha nemfanela zakhona kodwa ngikaze ngithele ngenyongo ukuze ngikwazi ukuthi ngihlanganyele nabantu bakithi bese ngiphendula lezi zinto engicelayo ngenzeleni ngitheleleni lo muntu lo ngenyongo kwesinye isikhathi ukuthi nalo muntu akasekho uyena osuke exaye kakhulu wesifazane ngoba akazazi ngoba uyisixele noma uyisikudla kwimindeni yomibili akazi ungena kipi bese-ke nina nisemhlabeni niyayenza ke lento asiyicelile yokuthi uma esedlulile umuntu emhlabeni bese nithela nimthethela icala lakhe okusho ukuthi akulona isiko singakubiza ngomkhuba ngoba into yakulowo muzi iyonakala kuphi iyonakala mina njengomakhelwane nami ubaba wamashoni ngaphelelisa sifuna ukwenza le sembone ngayo ngibone kwenziwa kwamakhelwane akaza kuyo ubaba eshinto ngini mhlawumbe ubaba unezizathu samenza ukuthi egcine ngashadanga mama akasiqonda mina uma mina sengithi ngiyabashadisa wenza sengiphume esandleni because uthi mina wathi khona ukuthi into uzoyenza uthi hayi uzoyenza kusho ukuthi ayibalekile into muzulu yabo kusho ukuthi ingabalekile kuwe wena usuyabashadisa abazali mhlawumbe kunababonanga ukubaleka ukuthi bashade ngifuna sibuye endabeni yesiko nomkhuba because ngiyayibona ukuthi seyithinta nduna ngokuqonda kwakho luyini usiko uyini umkhuba but ngicela siqale ngosiko usiko mfowethu ngokwami ukuqonda usiko mfowethu luyinto enikhule niyenza kuleso sibongo leso noma kulelo khaya lelo nosiko lwenu enenza ngalo izinto la ekhaya makuhlatshiwe umzekelo makuhlatshiwe kunendlela mhlambe uyathwe ngayo inkomo mayihlatshiwe kunendlela enhlinza ngayo unezinto mhlambe la inkomo ayibheke phezulu imbuzi mayibheke phezulu khona mhlambe ubuyanyana obusalayo la sibe usiko lala ekhaya lo uthola ukuthi kwaMdletshe ayenziwa lento leyo makuhlinzwa kwaMdletshe ngosiko lwaMdletshe fanele inyama isikhumba nje sisuke nje embuzini yabona sonke isikhumba sasuka ayikho into esalayo ngakho umfuthu uzama ukuthi usiko futhi kuyinto esiyenzayo thina kuleso sibongo leso noma kulelo khaya umkhuba umkhuba ngawungena khona ngomanje kunento ukuthi kunento ekanjani kunento esiyenza esiyisibongo kunento eyenziwa isizwe kunento eyenziwa umphakathi so ngifisa sibheke kulamagama amabili ukuthi siwahlukanisa kanjani because sina umkhuba njengoba desho kade kunisho nje babhema ukuthi yenzeka mhlambe abanye abantu benza isiko ebese abanye bayabuka benze kusayisiko yini uma noma sekuwumkhuba so ila ngifisa sisole khona ukuthi yini umkhuba wakwayithinta before bacela ukuthi kancane ngicela ukuthi singahlukanisi isamza u4 kube khona isintu sure usiko bese kuba umkhuba sure isintu ukusenza kube lula into efana nalento ebizwa i-constitution eSouth Africa imqulu nje yento ukuthi siyakwenza ukuthi asikwenzi isintu siyafana iAfrica yonke ngoba sithi nje singabantu siyafana isintu sukuthi umuntu uma ukuthi ufeke ingozi ngisho ngaye Nigeria umuntu odutshuliwe akangena egcekeni engagezi yabo masedlulile mhlawumbe siyabuya simenze umsebenzi ukuthi nokuthi wonke umuntu omnyama ose-Africa uyayenza leyo nto into esibopha sonke ke zingane kanti yikho sithi isintu bese kuzoba khona usiko isiko lenziwa isizwe njengoba sisuke umuntu batu into esiyenza sonke ngaphansi kwenkosi uNtokozo esiyenza sonke ezuMtuba isiko ke leso lelo bese kuzothi usiko lenziwa ke abantu bakaMdletshe sure abantu bakaMdletshe bonke bayenza bese kuzoba lento ukuthi umkhuba engawuqala ubhududlamini bese uyawubonela asithi mhlawumbe sizoqala kanjani ngifuna ukwenza isibonelo somkhuba sure unkosikazi wamkhuleka bese ngihlaba inkomo engakazali into engaziyenziwa leyo ibayenza ngabe biza ngebaby shower esilungwini kodwa into esayibeka kanjani unkosikazi wamkhuleka bese ngihlaba inkomo ngithi ngibonga ukuthi ngiyalezela imithi ulindele mhlawumbe sihlaba inkomo siyiqamba igama mhlawumbe njengoba sosho ukuthi sithi silindele bese siyajabula ekhaya ayithanda umakhelwane izaba ingane izale kahle ibe isibusiso ngoba ivele izozala bese umakhelwane ayithanda lento ethi kuze ingane izale kahle fanele asenze sihlabele yankomo sure nawo ke umkhuba ukuthi weqwela uyakhula umkhuba ugcina usuyini usuyinto ngathi ngokuthi uma ukuthi ekhaya sengiqala umkhuba bonke abadletshe sebeyawenza sewusiko manje siqhubeka sonke siyawenza ugcina uswenza umuntu bawonke kubona ukuthi into manje umkhuba so isibheka iSouth Africa siphila kuyona nduna yami isikalahleki isinto sikalahleki ukuthina akalahleki kwiSouth Africa nje siphila kuyona siyeke mhlambe eAfrica
Mfowethu ulahlekile kanjani ulahlekile mfowethu kwenzakala kukhona angifuni ufaka kakhulu abantu kodwa khona abantu abangasasiphilisa into abangasakholelwa esintwini yabazobaphucuzekile kulahleka lokho uphucuzeka ngifuna sikhathi sibuye concept egama uphucuzeka uma ngiyidla kanje bese ngiyaphucuzeka sekusukile ubumini exactly ukulimala futhi uphucuzeka egameni akho sesilahlekile izinto kanjalo uphucuzeka ini uhamba nesikhathi ngifuna ukuphila isikhathi samanje usenkingeni so kusilimaza ukuthini kulahleka kwesintu kulahleka kwesintu usuyayikhohlwa phela ubuwena usuzama ukuba omunye umuntu ongeyena omunye umuntu uzothi ngicela ukuyifaka omunye umuntu uzothi lamadoda aqala ahlala athi umuntu uma ukuthi kanje yasenze kanje bathatha inqumo yindaba ngoba sebafa thina sifuna ukuphila ngaphathi kwemfumo zabo right singashizi yabo yes omunye umuntu uzosho njalo bese yaqala ethi ayino mina ngifuna ukushada nge-ring hambe ngifaka umuntu i-ring lapha amaphepha ngifuna ukulobola ngoba abantu abanqumi bona bakwenza into abasekho mfowethu ngikholelwa ukuthi mina mfowethu into uma uyenza awuthole ukuthi umongo wayo isukaphi ungaqhamuki into nje sengiyayithatha sengihamba nayo isukaphi lento isukaphi ngizoze ngiyenze nje ngithi ngiyaphucuzeka ini lokuphucuzeka kusukaphi lokuphucuzeka akungenzi ukuthi ngikhohle ukuthi ngubani lokuphucuzeka lo akungenzi ukhohle ukuthi ngubani yabona kunephutha elikhulu elenziwa mhlambe abanye abafundi mhlambe abafika esikhundleni semfundo ephakeme kuhle ukushintsha kodwa mfowethu ubuwena ungabushintsha ubuwena into okhuliswe ngayo ekhaya ibaluleke kakhulu lento leyo iyo impilo ngaleyo nto leyo manje ufika uthathe into engifica emgungundlovu sengifike ngiyayithatha mina ngenzani kule nkulumo yakho kungena kanjani ukuthi umuntu ufunda zafa leyo nkulumo yakho ukuthi sengifikile emgungundlovu and ngizoze ngife ngihambe ngifunde uma ukuthi khona sengifundile ukuthi uma umfana kumele ugunde emaceleni ekhaya singamanazaretha kuthiwa magundi sengifikile ukuthi ayino la uze kumele nto kumele ngigunde emaceleni ingozi kangakanani ukufunda impi ukufunda leyo nto leyo entsha njengoba kungathi kusemthethweni ukufunda vele nje uzuyova no futhi into ongafundiswanga wena ekhaya imfundo bafundiswa singabalekeli ukuthi akuseyethu imfundo singabalekeli ukuthi imfundo akuseyethu ekhaya njengoba ubekisa manje ukuthi ekhaya mawusuka bathi kufanele uhlezi vele unje ungagundi emaceleni lokho ungani masufike la bese wena usufuna ukushintsha ufuna ukuzama ukufitha kwisitayela sasemgungundlovu awusuka semgungundlovu emgungundlovu awuze la uzohlala forever usazobuyela ekhaya usho ukuthi ikhona izinto kumele ngifunde khona kumele ngayifunde ngifuna ukuya ushintsho khona kumele ngifuna ukuya lapho thatha ushintsho oluzokukhulisa lukusebenzele ake sibheke wena ngaphakathi esikhungweni semfundo yophezulu ufike esikoleni ngifikile esikoleni nangiyibeka ngifike esikoleni so nduna ekufikeni kwakho mhlambe ngifisa sibheke ekuthenini ufikile bakwamukela kanjani because angazi noma ufike uyilo muntu oyena yini noma uthe uma ufika mhlambe bekuseni linye uside lakho ubusathu usafuna ukubathatha kancane abamuntu aphendula ngicela uconnect ukubuka ngiyabona indoda le ngahlangana nayo lapha mawela umgwaqo uthi aqhamuka lapha ayigqoka amadanzane kanje lawa hlangene yabona uzokuza ngapha yasigqoka imbadada phansi imbadada lezi imbombo lezi zesilike ngiyabona yasikhipha umuntu lokhuze yona ingane ngaphandle yafana nje yabo ukuthi ubone lapha emakhaya umuthi kushoniwe amakhelwane ya noma kuyohlinzwa mhlawumbe wayigqoka kanjalo wasephatha umnandi mahewu nayo leyo ndaba futhi emaleni namasa mhlawumbe sephendula ngifuna ukuthi mhlawumbe ngaphambi sephendula aqala abe naso isithombe ukuthi vele simbuka kanjani ya no mfuthu mina angaze ngishile indlela engiyo ekhaya njengoba eshuthi wangibona ngibuka ngaleya ndlela lokho ngiyiko nasekhaya yabona angaze ngishintshe mina yabona ukufika kwami angaze ngishintshe ushuni uphelele umbuzo wakho ngiloko nje ngihamba ngoshuno wodwa angaze ngishintshe ngoba nginalento ukuthi mina ngiyazazi ukuthi ngubani abantu kuba nendlela eningi umuntu abamamukela ngayo namanje sabamukela ngayo izinto maybe omunye uzothi hayi ambuke nje uDlamini uphila isidala abantu wena bakamukele kanjani abantu ngiyazi because bakhona kanjani but khona bazothi hey man uDlamini hayi bafana kodwa awubuyi lapha
kube khona bathi uright inkinga wenza mawakhe yeah no uyazi futhi abantu banembono eyahlukahlukene sure mangikhula mina ugogo wabangitshela ukuthi umuntu mhlambe mawenza into mhlambe egxeka kube khona futhi kuba khona abantu abayithandayo uthathe lokho kubi ukuthatha lokho kuhle ngoba ihlahla masikhula siyashiswa ilanga siyafuthi sinethwe izimvula eziningi wena hlala empeni yakho noma ngathiwa kuyanetha kunjani hlala empeni yakho lo yaziyo lo suka la ekhaya ngoba ngisho ukuthi into osuka la ekhaya ihlangu sakho sangona phakade akekho ukuphuca lento le akekho into yasekhaya into okhule ngayo into yasekhaya so mhlambe akubanga khona mhlambe lenkinki yazo ukuthi yabona namhlanje senqono nje attenda futhi kube khona lokho uyabona kunobungisuka nje nami ngisuke nje zakithi futhi ukuthi ngiphatha udonkani wami ngihamba nawo mhlambe usuku lonke ngaba nenkinga mhlambe kwaba ka-RMS ukuthi afanele ungene nenduku eklasini uyoshaya abantu ngathi cha angisuke uyabona kwakona nje ukuthi ube nalo mqondo ukuthi mangiphethe induku noshaya umuntu angiveli ngishaya umuntu you understand angiveli ngishaya umuntu mangiphethe induku so ngiyiphethe kumina yabona le nduku le iyimi uyabona manje mangiphethe wena awungabi nalomqondo ukuthi isiqhaqhqa ngoshaya umuntu cha ngiyiphethe induku yami ngoba ngiyazi ukuthi isho ukuthini kimi yabona uthi umbuso khoza amaZulu mhlambe ayadinga ukuthi egezwe ngoba kathi kwakhiwa isizwe samaZulu sakhiwa ngegazi nomkhondo nehawu so mhlambe ukuhamba nento ukuthwele ngaphakathi so ngenzeka ukuthi mhlambe abantu abazalwe ngaphansi kwaso nabo banalo loliyaleka ngifuna sekudabeni ekuthonini uthinta indaba ukuthi mhlambe iRMS uzobhaxa amaZulu kuthiwa nodlambe yinto ekhona le noma inkoleloze asiveli sibe nodlame kodwa umuntu bayaphatha mshaya phela nawe ekhaya la ukhule khona mawonile umama akakathi ukudiditha kancane ngingane mawonile akathi ukudiditha kancane ingane nawe usubhedile kimi yabona athi singane kuwena kodwa mase ngikhuzila ngithi ngiyakhuza indoda musu kungifaka unesweni uqhubeke wena uzokuthola phela vele okufunayo uzokuthola phela uma usebenza egcineni uyahola khona umncane umbuzo sokuyimuzo nakho ngithola khona umncane umbuzo ona ungifikela okay ngenze ukuthi impendulo ayikho eduze ngamanje awesese kodwa ngizombuza lo mbuzo nangu udlamini uphethe induku uthi le nduku lena iyubuyela ngiyamsana nokuthi uyayiqonda ukuthi uba induku esesiphathayo manje esikhathini samanje kanye nobhuti udlamini ikhwele siyithenge lapha kuthiwa yini lapha eThekwini e-workshop ngizama ukuthola ukuthi mina mkhulu baba ephathe induku yomnqumo wayigawula enyakatho nesihlahla kasigaba kuso ngiyazi yona nje bahlezi kwaba mawuthi namanje usayiphatha uma nje ukhona indawo la baya khona athatha umnqumo wakhe kusukela ewugawule uchozo uyazi ukuthi usho ukuthini zihlukahlukene izihlahla nezinto ezirepresentayo qinisile khona imkhiwane khona imnqumo khona imnungabele khona yabo zihlukahlukene qinisile kunezizathu esenza ukuthi akhethe umnqumo njengokuthi nje umnqumo isihlahla esiqinile esidlula zonke izihlahla lezi khona vele soqina vele kubancane ukuthi uthole induku eqondile wayithola usuku wayigawula yabo ukuthi emthenini eyiqonda kuyena bese phatha nale nduku ethi iwuyena khona ethile ekuyirepresentayo ngizama ukuze ekuthenini uyazi ukuthi isuka kule nduku wayitholaphi ngizama ukuze ekuthenini sengiyiqonda-ke ukuthi ngisuka kanjani bese ngiqede ngiphatha induku engayazi igawulo bayipendiwe ngazi nokuthi induku mhlasimbe angazi yikho ngithe umbuzo ngathi awukho eduze no ngizophendula uyabona futhi le yami induku engiyiphathayo azange futhi ngiyithenge e-workshop angizange ngiyithenge kuphi induku engisuka nayo ekhaya ngayinikwa umkhulu njengoba ngikuvezile ekuqaleni ukuthi umkhulu kuye ngiyinduna kuye yabona wanginika le nduku wathi le nduku le noma ngathiwa sekunjani makuyenzeka ngiyadlula emhlabeni ngiyahamba nayi induku ugcinisa uyikhalisa amantunga nayi la uhamba khona noma ngabe kuphi mawunawo amandla ukuthi uyiphathe uhambe naye ngokwenza lokhu ungasabi yabona ukuthi ukuthi-ke wona phudlamini yamanje induku yakho nawe ngena kulokho ebengenza ngakho isibonelo okufanele ngakhona mhlawumbe ukusho okuthile kulokhu ukuthi ngisuke ngithenga induku la erank ukhona mhlawumbe ungakhona ukusho lapho ngikhona ukuthi akusafani phela ngoba lapha erank ubona into wayithanda wasuyathenga uyabona
bona into wayithandwa uyathenga akufani nowami mina ngisuka naye ekhaya noma ngigibele ekhumbini ngigibela naye yabo sibuye ngapha kwelo dlama siyaphuma okay sibuye lo dlama uthi amazwana dlama asaphuze umuzo bhuti udlame ngicatha uphendulile mfowethu ukuthi hayi ngoba ayasukela asibe nodlame ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi masingabheka mhlawumbe masithinta indaba yokugcina sesizogoqa ababheka inkulumo isithe yazi ukululeka impela ngifika sibheke Dlamini sisingaphansi kwesikhungo la khona ipolitiki iningi singaphatha South Africa la khona siphila ngaphansi kwepolitiki iyini ipolitiki kuwena kancane ngikubona ibandakanye nepolitiki ngingazi mhlawumbe noma imina nomuntu ongaqapheli but esikhathini esiphila kusona nezo siphila kulona isho ukuthini kuwena ipolitiki futhi angiyibandakanya kakhulu futhi nezepolitiki ngoba ipolitiki futhi angiyazi yabona angiyazi ipolitiki and futhi sekuganingi ngibona abantu abathile mhlambe bedicilela phansi ngesimanga sokuthi mhlambe bayiqombelithile noma bayini manje mina ngiyaye ngingathandi futhi ukudicelela phansi ngento engingayiboni kahle yabona manje ukuthi nje ngihlezi ngiyimi angimele nje ngathathi idlama ukuthi ngibe uDlamini nje so umholi kuwena because njengamanje abantu basibhekile basiphethe ngaphansi kwepolitiki uyini usho ukuthini usho amavoti noma usho umuntu ukuthi uDlamini njengoba induna siyamanzi ukuthi uzoba right ukuthi esihole mhlambe uma uDlamini ekhethwa abantu abaningi sekumele simbize ngomholi uyini umholi ngicabanga ukuthi futhi ubuholi into ozalwa nayo egazini ubuholi into ezalwa nayo ozalwa nayo egazini so umuntu ongaphandle ubona kanjani ubuholi umdlethe nje siceleni uzobona kanjani ukuthi uphela igazi ligijima kuwena ngaphakathi so kumele sengishela ukuthi indlela owenza ngayo nezinqumo oyithathayo yabona nendlela oyiphethe ngayo hayi umholi usibanibani but uzothi omunye sizokubona lokho ukukhola kwakho singakakunikeza ithuba once akunikeza ichance then uveze ubuwena bangempela ithini sewugangileke phela lapho ngoba umuntu uma ekubuka lapha yana wabona ukuthi kungenzeka ubahole wena uma usungaphakathi usujika sekuwogangile yabona ngoba yiba yilento umuntu akubonile kudeni wayithanda wasothi ngiyamkhetha isibanibani ngoba ngicabanga ukuthi uzokhona ukuthi angihole wena masufika usujika wenzani qhubeka kube yilento ayibonile ukuze azothi hayi man ngakhetha into eqondile into straight into right usamile namanje ngakho ke ngakhetha kakhulu abomholi sure asithi into right eqondile ngiyibona kuwe bhuti Dlamini nakho ngiyakozayo sikufika isikhathi sama election bese ngithi ke mina omholi engibona uDlamini ngaba right kakhulu ukuthi asiphathele lapha College of Humanity ngizama ukuza lapho ukuthi isikhona kwinto egazini sebeyibona abantu wena ke uma ukuthi lobo buholi kumele ukufake indaba yepolitiki ukuthi sikuvotele kuyinto enjani kwena lokho no futhi mabuthinta kakhulu ipolitiki njengoba ngisho ukuthi ipolitiki angiyazi sezinto zakhe akusinto zakhe makuyinto ezongifaka phakathi nepolitiki cha ngizobonga nje ukuthi cha ngiyabonga ngicela ngibheke omunye umuntu hayi ngoba ngidelela kodwa ngicela futhi ngibheke omunye umuntu ocishe afane nami kodwa mina cha ngiyabonga mhlawumbe uphosa nje yokugcina mdlethe imbuzo kwenduna sesiyophetha bese ngiyabaleka ukuthi ngikwenze phasa sesiphetha nje bese sibaleka futhi ngifisa ukuqonda ke mina kunento enzima ukuthi umuntu understand ukuthi usuka laphi ubani futhi uyaphi ngicabanga ukuthi abanye bethu sizoze sife sisazama ukuthola leyo nto nengize ngicabanga ukuthi mhlawumbe emhlabeni sizele khona vele ukuthi sothola leyo nto bese igcine ziyaphela ngifuna ukuze ekuthenini ke ukuba nje kaDlamini mhlawumbe kuzohamba kufike phi like ebasini ufike ngicabanga ukuthi bekumfo wasenkandla lo siqeda sentelezi mangaphosisa ngazo mfoka lo usakhile shizi uyena umuntu ebenginomuntu eqoqa uPlentuthi nabanye bafuthi ngicine ngabazi wathi uma ufika wasuyayenza lento sekuyenzeka nje ngiyazi ngisho ngithizwa ngolesithathu zobe ichitheke campus sekuyenzeka sithi sihamba campusini sinifice ngicela campus nihamba ngiqoqa uPlentuthi hlukene sinibone nihamba line kwesinye isikhathi lize nihambe impela niheba niyosimela ngizama ukuthola ukuthi lapha ihambe ifike phela ikhona eminye imithetho ephila ngaphansi kwayo ngoba nguveze lokho uthe umchaza la insizwa mina umuntu engibone uchaza umthizwa wakhala ngayo kubantu ababonakalayo ngibona ubhuti uMavundla umsana uMavundla wasisho ngibone yena insizwa nokuchaza kodwa sengike ngahlangana nani nihamba nenza njengongizwe emall nihambe nicula abantu bethu wayinto ngoba ngasemakhaya nami yavuka yangijabulisa kodwa ngifuna ukuze ekutheni hayi ungayichazi le ngifuna ukuze ekutheni ninayo imithetho ethi uDlamini useyikhulisile into
wathiwa induna yensizwa seziningi insizwa mhlawumbe ufisa ikhule kangakanani lento le ikhona yini futhi imithetho ethi mase ujoyinile phila phansi kwalo mthetho umthetho nje futhi okhona oqala ukuthi wani mawusiqondile zihloniphe ungahambi wenza noma ngabe yini yabona ngoba mangiqondile nje ngihlanzekile ngisuke nami kunendlela kunento engifuna ukuyiveza yabona ngakho kufanele into oyenzayo uyibuke futhi nomuntu usuyenza uyenza ngokukhulu ukucophelela ayikho into ebaluleke ngokuhlanzeka yabona lento ke ngiyafisa mfowethu ukuthi iqhubeke futhi iye phambili ngoba njengoba ngike ngakuveza eqaleni ukuthi abantu mabefika banako ukuthi lento ukhule ngayo emakhaya wayibona yenziwa kodwa masufika la ngoba awusabona abantu abayenzayo siyazenyeza qhubeka uyibambe awubhedeli ukuthi nguwe wedwa owenza lento leyo akusho ukuthi uyabheda into okhule ngayo suka la ekhaya manje leyo nto ayingakuphathi lapho ukuthi yenziwa nguwe wedwa mina ngoba ngiyenza ngiyazi ukuthi ngisuka na futhi ngiyaphi nayo akugcini futhi ngama kuqala ngami yabona zama ukuveza ukuthi ukuvundula abafuthi bakhululeke ngoba sebekhona bake bafika ulinye ibandla engihamba la ukuthi cha yazi siyabonga futhi ukuthi lento le uyiveza mina no ngiyabonga ukuthi nawe uvele kuneqiniso lento ikhona iyaphila nanokuthi ke ukuveza lento kukhona eminye imicimbi ukuthi sesiyacelwa kuwo ukuthi siyacela ukuthi sibe ingxenye imicimbi ethile naloko kusho ukunqoba kwalento yabona kusho abantu bayayibona lento kusho ukuthi siyanqoba akunqobi mina ngedwa lento kungabe ukuthi eyadlameni cha seyami mhlambe sesiphetha nje phethe lakho kumuntu osibukele njengamanje lokuphetha mhlambe ngabe umfundi ngaphansi kwecampus kuyona ngabe mhlambe kwesinye isikhungo imapha wakho nje mfowethu induna kaMshini yakhaya mfowethu University of Umtsizwa phansi mfowethu eMsinga eMpumalanga bonke mfowethu mhlambe nje abantu mfowethu la ngathi bayathinteka masikhuluma ngenduna kaMshini yakhaya abakho ukuphetha mfowethu no awumophetha bafowethu ukuthi noma ngathiwa mfowethu sekwenzakalani imfundiso yasekhaya ungayikhohlwa hloniphe wonke umuntu uyithobe njalo uzohlisa njalo phambi kwabantu lokho saphambili inhlonipho mfowethu ihamba ibanga elide kakhulu ayikho into endlula inhlonipho inhlonipho ikuvulela iminyango eminingi inhlonipho nje phambili nokuyithoba njalo yiloko nje engingakuphetha bathi sindazo mfowethu phetha emagameni kamuntu uDlamini ngicela ukugcizelela ukuthi inhlonipho nokusaba kulamani akathi uDlamini sabani ukuhloniphana mfowethu siyabonga baqhawe ilona ke uhlelo besikhethulela lona ke namhlanje masithi ke sesikhumeni the Varsity Podcast kama lamngene ngusiphamandla uphama ukuthi ngilitsha bana bamhleke phansi ke eMatuba enkundla isigodi ayikhona ke umvoka Manqoba uqhubekani Manqoba mfoka Mdletshe phansi eMatuba emfeka isigodi umfana wakithi ke besinayo ke induna ke kaMshini yakhaya induna eyinsizwa phansi ke ehostel eWopo la esimlanda khona bathi ke ulindani umfoka Dlamini sibonga kakhulu sibonga ke ngokuthi ke usinikeze ithuba ubukele ke uphinde futhi ke ulandele ke yona ke le episode yethu la kanjani ke hlala nathi sihlangane ke futhi ke thina ngokuza ungakhohlwa ukusithanda ulandele lapha ke ikhasi ke lethu esikhungweni the Varsity Podcast ku Facebook YouTube uzokwazi ukuthi ngempela ke uthole ke konke ke okwenzakala ke esikulethela khona ke esikhungweni danki ithimba bakhona ke ngemuva komsindo ukhona uDokotela uSigananda ukhona uPhila Sande umfoka Madlala bathi ke yasemazizini inkosi ethi siyoyo ukhona ke futhi naye lapha ke ngemuva buyona ke abadidili nawo basebenzi lapha ke ngemuva kuxhakaxhakeni nomsindo wethu sibonga kakhulu ke kuwena ngesikhathi sakho sithi nje danki siyabonga.